Lowo engumengameli wezwe uThabo Mbeki usehlanganyele nalabo abagxeka isitatimende sikaFW Klerk ngenkathi ethi ubandlululo kwakuyona into enonya kanye nesihluku ebantwini abamnyama. Mbeki uthi usekhulumile noDklerk wamtshela ukuthi lesitatimende sasingafanele. There was never genocide, but there was a mass killing of under people. apartheid. There were many people died. Yes, Mass imprisonment of people. But more people died because of black-on-black violence than because of apartheid. Isigxekwe kakhulu lenkulumo yaloyo owayengumengameli wokugcina kahulumeni obandlululo omnumzana uFW Klerk. Namhlanje owayengumengameli wezwe omnumzana uThabo Mbeki naye uphawulile. I asked him about that. And what transpires is that he actually did not know that there's a convention declaring apartheid a crime against humanity. Owabe engumengameli uphinde wanxusa iANC ukuba ithathe izinyathelo ngokusheshsha ukulungisa izinkinga esibhekene namabhizinisi kahulumeni kulelizwe. I'm hoping you see that the government will pay all the necessary attention to the details about all of these matters, because they are very serious challenges. For instance, in terms of Eskom, I don't know what the government is thinking about what it's going to do with this very, very big debt that Eskom has. It's got to be addressed. Omnumzana Mbeki uphinde wanxusa iANC ukuba ibhekane ngqo nenkohlakalo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini.